أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu, onina enikholwayo, funani uncedo luka Allah ngokubekezela nangemikhuleko. Ngempela u-Allah ngaso sonke isikhathi umdala weinsuku, umenzi wento zonke, umvelinqangi, uhlala enalabo ababekezelayo. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Ningalinge nisho ukuthi labo bantu labo abafayo belwela iqiniso endleleni ka-Allah bafile. Bal ahya'u walakin la tash'urun. Kodwa ngempela kuyiqiniso ngesiminya ukuthi bayaphila, kodwa nina aninalwazi ngaloko, nina anazi lutho ngaloko. Walanabluwannakum bishay'in min al-khawf. Ngempela umvelinqangi uzosivivinya ngayo yonke into. Uzosivivinya ngokwesaba, walju' uzosivivinya ngendlala, wanaqsim min al-amwal, sizolahlekelwa imali, sizophelelwa imali, wal anfus, kuzophela izimpilo zethu, sizodlula emhlabeni, sizodlulelwa esibathandayo bakithi, nathi sizodlula emhlabeni, sizodlulelwa abazali bethu, izingane zethu, izihlobo zethu, omakhelwane bethu, abantu esiphila nabo emphakathini, abangani bethu. Wathamarat, kuyophela ngisho ukudla, kuyophela ngisho izithelo endlini. Kodwa lalela-ke mfowethu, lalela-ke dadewethu, ukuthi umdali uthini, uthi wabashiri sabirin. Kungani njalo mangikhuluma ngithanda ukuthi ngikhothe ngolimi lwesi-Arab? Yingoba isambulo lesi esikhuluma ngaso okuyiQuran engcwele, amazwi kamvela kuqala, amazwi kamvelinqangi, uma eza emhlabeni eza ngolimi lwesi-Arab. Isithunywa sikamprofeti isika Allah, umprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukuthula kube naye, wayekhuluma ulimi lwesi-Arab. Yingakho ngaso sonke isikhathi ngikhotha ngolimi lwesi-Arab ukuthi abantu bezwe ukuthi sikhuluma ngento e-original. Ngoba uma ngingabuza abafowethu bamaKristu, ngibuza abafowethu bamaNazaretha, ngibuza abafowethu bamaRoma akatholika, ukuthi njengoba bekhuluma nge-Douay version ena 72 books yamaRoma, iphi original ebhalwe ngolimi lwesiRoma? Bayingcosana abangawuphendula leyo mbuzo. Bese ngibuza amaKristu ukuthi njengoba uJesu wayekhuluma ulimi lwe-Aramaic, okuwulimi oluphakathi kwesiHebheru nesi-Arab, liphi iBhayibheli noma izindaba ezimnandi lezi ezathunyelwa kuJesu? Ngoba siyatshela kuQuran ukuthi uJesu u-Allah wamthumelela isambulo sakhe esibizwa nge-Injil, okusho ukuthi izindaba ezimnandi. Masingabuza namhlanje ukuthi iphi original, bayingcosana abangakuphendula noma abekho. Uma-ke bese sibuza kulaba abamaJuda ukuthi ngoba izincwadi zikaMose zazembulwa ngesiHebheru, iphi-ke namhlanje iTorah le eyayibhalwe ngesiHebheru? Bani bayingcosana abangakuphendula noma abekho abangakuphendula. Yingakho-ke esikhathini esiningi thina sikhotha ngo-Arabic, ngoba umprofeti uMuhammad sallallahu alaihi wasallam wayeyi-Arab, neQuran yafika emhlabeni ngolimi lwesi-Arab. Sisuke sibonisa abantu ukuthi asizikhulumeli thina, kodwa sikhotha from the original. Uthi-ke umdali wabashiri sabirin, indaba ezimnandi kulabo bantu labo ukuthi makwehla zonke lezi zinto lezi empilweni zabo bese beyabekezela. Alladhina idha asabatuhum musiba, labo bantu labo uma ngabe kufika zonke lezi zehlo, lezi zivivinyo empilweni zabo, what do they say? Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bathi hayi, yonke into ibhilonga ku-Allah, nathi sivela ku-Allah, nathi siyobuyela ku-Allah. Kulabo bantu-ke, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma, kulabo bantu labo kuyokwehliselwa izibusiso nezinhlanhla nokuphila kamnandi empilweni, kugeleze umfula wothando.
wa ulaika humul muhtadun, bazohlala beyabantu abahamba endleleni eqondile, abahamba endleleni yokukhanya, abahamba endleleni yenjabulo, ngoba umdali wabo uyohlala ejabulile ngabo. Ngalamazwi-ke ngithi mfowethu, nawe dadewethu, uyazazi wena obhekene naleyo nkinga leyo obhekene nayo, ngithi akukapheli ngawe. Umdali wakho uyakuvivinya, umdali wakho ufuna ukubona ukuthi wena umthanda kangakanani, ufuna ukubona ukuthi wena umkhonza kangakanani. Bonga njengenyoni ngaso sonke isikhathi, uhlale ubingelela abafowenu nodadewenu, uhlale udumisa njengoba esho umdali ethi ngibize ngosuku lokuhlupheka, mina ngiyokukhulula wena bese uyangidumisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Udumo lonke lumfanele uAllah yena yedwa, ongumnikazi weinto zonke, ongumondli wemihlaba yonke. Ngathi uAllah ngasipha amandla ukuthi simkhonze ngeqiniso, simthande ngeqiniso, senze bonke ubulungiswa singakhona ukubenza emhlabeni, singakhohlwa ukungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, singakhonzi abanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Sazi ukuthi umvela kuqala, umdala weinsuku, umenzi weinto zonke, uAllah ongozeli, ongalali, ongafi, uyohlala ekhona njalo, wayekhona uyohlala ekhona. Ayikho into engenzeka kuye, ayikho into engenzeki kuye. Ayikho into noma ubuhlungu ongamzwisa bona, kodwa ayikho futhi into engenzeki kuye. Ngakho-ke mfowethu, dadewethu, konke okufunayo kubhekise kumdali wakho. Ukucela kubantu abaphila emhlabeni, nabo labo bantu labo ukuthi bavuke ekseni badinga ukuthi umdali abuyisele imiphefumulo yabo njengoba kade ithathile ebusuku mangabe belele. Manje ucela kanjani kumuntu kuyena self uyacela ukuthi aphile impilo ende emhlabeni? Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.